Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likaYisebe nendodana nomoya ocwebileyo. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa nothando, siyambonga ukusivusa, siyambonga ukuba yazi kuyisibusiso kumusa ukuthi siyakwazi ukuma simemeze izulu. Inkonzo yokukhuleka yumusa ukuthi uyakwazi ukuzivumela ukuba singqongqoze emazulwini. Uyakwazi ukuzivumela ukuba sisondeze kuyena. Kumusa, inkonzo yokukhuleka umusa kaNkulunkulu. Akuyona inkonzo ekumele siyele ngokujwayela. Akuyona inkonzo ekumele siyele ngoba siyazi. Kodwa inkonzo ethi Nkosi ngiyabonga ukungivumela ukuba ngisondele phambi kobuso bakho. Nkosi ngiyabonga ukuba ungivumele ukuba ngihlale kanye nabagcwele bakho. Nkosi ngiyabonga ukuba ungivumele ukuba ngihlale kanye nezikhethwa zezulu. Namhlanje ithandwa zami ngiyafisa ukuba sibuke ivangeli lika Lucas chapter 10 verse 38 to 42. Luke chapter 10 verse 38 to 42. Now, as they went on their way, Jesus entered a village. As they went on their way, Jesus entered a village. And a woman named Martha welcomed him into her house. A woman named Martha welcomed him into their house. And she had a sister called Mary, who sat at the Lord's feet and listened to his teaching. But Martha was distracted with much serving, and she went up to Jesus and said to him, "Lord, do you not care that my sister has left me to serve alone? Tell her that she must also come and help me." But the Lord answered her, "Martha, Martha, Martha, you are so anxious and troubled about many things. Martha, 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 unakekela uzikhathaza ngezinto eziningi." You are so anxious and troubled about many things. But one thing is necessary. One thing is lacking. Mary has chosen a better portion, which will not be taken away from her. It's a powerful reading. It's a beautiful reading. uJesu enters a village and is welcomed by these two women. The first one is Martha. And Martha is only worried about making sure that Jesus gets something to eat, that Jesus is taken care of. And there's nothing wrong with that. But Maria, the moment uJesu engena, she goes and sits at his feet. Ndiyona nkonzo engifisa ukukhuluma ngayo namhlanje. Inkonzo yokuhlala ezinyaweni zikaNkulunkulu. Thandwa zami, siyayidinga inkonzo yokuhlala ezinyaweni zikaThixo. And the business of life
When things frustrate you, when things no longer make sense, ngiyamcela uNkulunkulu that you remember to go and sit at the feet of the Master. And sometimes you don't have to say much. You just need to be present. You don't have to convince the Lord. You just need to be there. There are moments in our lives when our words fail us, when our articulation fails us, when we realize angisazi ngizothini manje, angisazi ngizothathani ngihlanganise nani. Khona lo mhlabeleli oyibusisayo impilo yami kulezi insuku liyabasebenzela abalikholwayo, liyasebenza kulaba abakholelwa kulona, liyasebenza kulaba abalimemezayo. Izwi negama lika Jesu liyasebenza kulaba abalikholelwayo. Ngifuna ukuthi uNkulunkulu wethu uyahlala asilinde. Sebancane kwakunomhlabeleli esasihuba ngeza kuJesu ngangimaniniki, angesabanga ukuyinikela kuwe. uJesu wavele wangithatha, nawe ungeza kuye nomunjalo. Ngiyafisa ukukhuluma ngale nkonzo yokuzeneka, yokuzendlala, yokuzilahla kuNkulunkulu. Methembe uNkulunkulu. Methembe noma kungasathembisi. Methembe noma sewusaba. Methembe noma sewuphenduke inhlekisa. Methembe noma sewubona ulahlekelwe ikona konke, kodwa methembe. Methembe uNkulunkulu ngeke akushiye. Yabona uboke munesikhathi funde incwadi kaDaniel. Sebe hlaseliwe bakhishwa eJerusalem, kodwa uNkulunkulu wabo wahamba nabo even nasebugqileni, even nasekuthunjweni, even nasenhluphekweni. uNkulunkulu akabashiyanga. Thandwa zami, uNkulunkulu akatholakala emasontweni nje kuphela. uNkulunkulu akafiki makumnandi, majatshulwa nje kuphela. uNkulunkulu wethu uhamba nathi nasekuhluphekeni kwethu. uNkulunkulu wethu is so faithful ukuthi akashiyi nomizwe selisilahlile. uNkulunkulu akashiyi noma sesingcolile. uNkulunkulu akashiyi noma sesigcwele amacala. uNkulunkulu akashiyi noma sesigcwele inkinga. uNkulunkulu akamdeli
umuntu wakhe. That's how faithful he is. Uyabona uNkulunkulu olunye uhlobo lomuntu akafuni ngathi, akafuni nangawe. Ubobona laphana eBhabhiloni bathe behlukumeza abantu bakhe. Wathi angiphika ukuthi isizwe sami singonile. Wathi angiphika ukuthi isizwe sami singithele ngehlazo. Kodwa ngifuni ngabantu bami. uDavide ngelinye ilanga meyikhuluma noNathan, uNathan ethi uNkulunkulu unezishayo afuna ukukunikeza zona. uDavide ngcono ngiwele esandleni sikaNkulunkulu ngoba ngiyazi ukuthi sona sinomusa kunoma ngiwele esandleni somuntu. Ufuna ukuthi kuwena uNkulunkulu akafuni ngawe. Write it down for me. uNkulunkulu akafuni ngami. uNkulunkulu akafuni ngami. Hey, ngiyafisa sithandwa sami ukuthi uyikholelwe leyo nto. uNkulunkulu akafuni ngami. Noma ngingayisona esinjani, noma ngingangcola kangakanani, noma ngingenza okunjani, noma ngingahluleka kanjani, kodwa egcineni uNkulunkulu akafuni ngomuntu wakhe. uNkulunkulu akafuni ngawe. uNkulunkulu akafuni ngawe. Lokhu uzokubona ekulwela. Uzombona uNkulunkulu ekwenzela izinto that you would have thought, but Nkosi, I am not of deserving nature. Angifanele lento. Nkosi, lento ibifanele osibanibani. Nkosi, lento bekumele yenzeke ngosibanibani. Nkosi, lento bekumele itholwe wosibanibani. Why? Sho njalo Elizabeth ngelinye ilanga. Athi yenze njalo inkosi emhleni yami. Athi yasula, yasusa ihlazo lami emehlweni abantu. uNkulunkulu akafuni ngami. Sho njalo uDavide athi bengiyini mina. Athi nomuzi wakithi bewuyini ukuba wena Somandla ungikhumbule kangaka ungenzela umusa engafanelanga. Yabona ithandwa zami, kukona konke bengifuna namhlanje sithathe lenkonzo yokuthi ngizohlala noma ngahlaleki. Athi ocula kamnandi athi ngindlala indumiso phezu kwalameva ukuze akhonzeke kahle uThixo. Yabona ngifisa ukukhuluma nomuntu oselahle ithemba, osethi aha noma sengaphe, othi vele sengilahlekelwe ikona konke. Ngifuna ukuthi namhlanje kuseni sisangamemeza omdala weinsuku sithi Nkosi angiyindawo. Ngifuna ukuhlala einyaweni zakho. Noma ungangishaya kanjani kodwa ngiyindawo. Noma ungangiduba isikhathi esingakanani kodwa ngiyindawo. Noma unganginikeza izishayo ezingaki kodwa ngiyindawo. Yabona lento ifana nengane umzali ayishayayo ayixoshe athi buyela la uvela khona. Thola ingane iphume ihlale eminyango, qhuqhwa amakhazi nethwe imvula kodwa ihlele eminyango. Umzali athi mebheke ewindini uyifica isahlele eminyango. Leyo ngane ihlele eminyango because alikho elinye ikhaya enalo. Ayikho enye indawo engaya kuyona. Ingakho uPetrus ngelinye ilanga ethi siyakuya kubani.
lokho amazwi okuphila ekuwena. Mangisuka kuwena uthi angiye kubani? Ingakho uMose ngelinye ilanga etshela uNkulunkulu ekabhoqo ethi, uma Nkosi wena ungabasindisile abantu bakho, zonke lezizwe esezizwe imangaliso ngawe zizohleka wena. Uma labantu beba inhlekisa, ubabulala, ungabenzela umusa, bonke labantu bothi sanitshela uphi lo nkulunkulu wenu. Mhlanje ngifuna ukukhuluma nabantu abathi izinto zami mina ayihlangani, abathi izinto zami mina ayilungi. Ufuna ukuthi kuwena you in the right place. Hlala enyaweni kaNkulunkulu. You are in the right place. Hlala enyaweni zezulu. Masuki. Mcine uNkulunkulu makumele umcine. Mcine uNkulunkulu. Ngqongqoza ungayeki, persist. Ungasuki kuyena. Ungamniki nethuba lokuphefumula, akathe phaphama, akathe qalaza, abone uthi Nkosi ngisela. Uthi Nkosi ngihlela nabantwana bami. Mcine uNkulunkulu. Yazi inkonzo yokucina, mcine uNkulunkulu, mcine, ungamniki ithuba. Thana Nkosi. Nkosi ngihlela nabantwana bami. Nkosi ngihlela nomshado wami. Nkosi ngihlela nongawuthola umsebenzi. Nkosi ngihlela nenkinga engibhekene nazo. Nkosi ngihlela angikwazi ukusuka, ngizokucina uzungiphendule. Siyiswela inkonzo yokumcina uNkulunkulu. Persistence. Persistence. That's all we need to do. Just persist, persist, persist. uMartha uyafika. Thi Nkosi awunendaba yini? Do you not care? Athi uJesu, if only you knew I care so much. I even care and worry that you are worried about so many things. You are anxious about so many things. You should just come and sit. As it we waste too much of our time, too much of our energy. We spend time so anxious. Ngasabi, ngathuki, ngabalisi, methemba uNkulunkulu. Ungesabi, ungathuki, ungabalisi, methemba uNkulunkulu. Write that down for me. Ungesabi, ungathuki, ungabalisi, methemba uNkulunkulu. Ungesabi, ungathuki, ungabalisi, methemba uNkulunkulu. Ungesabi, ungathuki, ungabalisi, methemba uNkulunkulu. uNkulunkulu uzokwenzela izinto that you never thought were possible. uNkulunkulu uzokwenzela izinto that you thought you have gone beyond expiry date. uNkulunkulu uzokwenza izinto abantu bazobuza ukuthi wenza ngani. uNkulunkulu uzokwenzela izinto okwakho kulula. Ngisabi, ngathuki, ngabalisi, methemba uNkulunkulu. There's no need for fear. There's no need to be anxious. There's absolutely no need to be worried. Just trust God. Trust God with everything. Trust God because there's nothing else you can trust. Trust Him because He's faithful.
trust him because he will see us through it. Martha says, do you not care? Jesus says, if only you knew. Ungesabi, ungathuki, ungabalisi, methemba uNkulunkulu. Sometimes ya uNkulunkulu sithi ba Nkosi awubonini. uJesu mfana wami athi ungesabi, ungathuki, ungabalisi, sengikhona. The presence of God is so silent and yet so efficient. Methemba uNkulunkulu. Izwi lokugcina avala ngalo uthi Mary has chosen a better place. No one will take it away from her. Yabona khona izimo, khona isabelo, khona izinto esithi masesikhethile akekho namandla ukusiphuca zona. Hlala uNkulunkulu, akekho uyokususa kuyena. Athi evangelini lika Johannesi athi no one will snatch you out of my hand. No one will snatch you out of my hand. Akekho yokuhlwitha esandleni sami. Not even ukuhlupheka, not even insizi, not even ukuswela, nothing. Ngegama likaYise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.